thina ngendlela uma owayesithanda ngayo, namanje ngisay'ngibuza ukuthi ngabe ukhona umuntu wesifazane oyofika kuloya muntu ngokuba nothando ey'nganeni zakhe. Ngiyaye ngicabange nje uma ukuthi ngesikhathi esaphila, esasebenza, ehlahla iy'moba, sasidla kamnandi ngale ndlela yokuthi kwangazuthi impela sizalwa isigwili. Sasidla yonke inhlobo yokudla okumnandi. Kwahamba wagula. Uthe lapho esegula esengasakwazi ukuzisebenzela, ubethi uma kufanele edle ipleti lakhe elala engadlile ethi yena akalambile. Lelo pleti lelo uyolinika thina ekuseni mina nomfowethu ethi akudle thina. Eqhubeke futhi ezenza umuntu ongenankinga nje ongalambile. Wayethi uma efika esikoleni mhlampe uzosibona esikoleni noma kunento ethile ayihambele ayomhlangano, esibize uma wayesiqabula thina uma phambi kwey'ngane. Ngisho sengimdala sengifunda u-5 u-standard bebethi namhlanje babethi u-grade 7. Esibize esiqabule phambi kwey'ngane ngize ngibe namahloni nami ukuthi bazothina abantu indoda endala kanje efunda u-5 kodwa isaqatshulwa ngize ngicashe. Kodwa manje sengiyangibona ukuthi loya muntu ayikho into ayiphilela ngaphandle kwey'ngane zakhe.